ama-mind games maningi and futhi if kuyukuthi bakutest yabo bakutest ukuthi uzoyivumela yini wena le mind game yabo so uzothi meqeda kudla kwalento le uzoqale afika kancane nokudla kwalento le athi tsolokishi ngiyakutshela uma hamba umashela isitsha uzothi atsologishala yabo lento le kuzoba kuwena ukuthi ufundiswa kanjani utshelwe kanjani ngalo yabo uma uthatha ngiyabonga uthatha ibeke la phansi udle uzoba nenkinga because uma uqeda la kuzomela uyoswasha leyo sitsha leso yabo kusasa ke ngeke afika kushela ukudla ke 2 days kusasa mase yafika nengubo athi mwashele mase uyanqaba akwazi uyakushiyela ukudla lo muntu lo yabo shuthi uyakondla aphinde akubhemise nogwayi yabo kahle kahle lo muntu lo uyakuona angakwenza noma yini yabo so ingakho ke abanye abafethu bagcina sebeshaka nangogwayi ewesivile yabo because iyaqhuma isuka lapha ya yabo isuka khona la kugwayi isuka khona la ekudleni isuka khona la engubeni isuka khona la engazazini wena ukuthi uba yabo bese sale qhuma sekuthiwa yi-Sodom rape kanjani kanti cha vele bekuvunyelweni no noma bese kuyisikhathi sokuthi ukhokhe into zabani because into yesiboshwe uyakhuluma yileyo nto nje engayizwa ngiqala ungene wezwe into yesiboshwe uyakhuluma kusho ukuthi lokudla nje kwesiboshwe singakudlanga asikwazi ngavele singinike wena for nothing yabo lokugwayi lo lesiboshwa lo njengoba singawubhemanga sakunika wena iluzi sona sashuka imboza asikwazi ngavele singinike iluzi for nothing sona sibhema imboza yabo asikwazi ukuthi siboshwa iwunga ejeli yabiza asikwazi ukuthi siboshwa singathenga iwunga egcwele sithatha uhafu singinike wona ubheme naso sibhema uhafu kala mhlambe nabangani baso abawu3 wena singinika ubhema wedwa lapha for nothing akwazi into yesiboshwa leyana egcineni kumele ibuye ize kusona ukuthi ibuya kanjani ibuya ngendlela eziningi yabo makuthi futhi awufuni ukuyibuyisa bazokwenza ukuthi uyibuyise ngendlela eziningi no so nje itshele indawo kanjalo so ezinye ke begcine sezithi nginewinch yabo iwinch ugoloza yabo awuyagoloza wena newinch wena ngobani ngoba mfethu angifuni ukuthatha ukudla kwabo abangishiyele kona le njengoba ngafuna ukuthatha ukudla kwabo omunye uvela ngakushiyela ukudla ngoba ecuphile avela adla qede athi lona mfethu mhlambe ingoba mhlambe ukudla akuthanda uthi sibone sithi uzosiwasha yini adla qede afika sibeke la esitsha wona le nami ngizodla ngidle ngesimqede ngithatha isitsha sami ngihambe ngishiye la khasaka yabo ngifike ngiwashe sami ubuye sami ngisibekela mase esakhe ngithi bengazi phela uthi mfethu ngikuwashela uthi hayi ngicungwashela mfethu angengikwazi uthi hayi manje indaba newinji angisho kahle mfethu ngeke ngikwazi ukwashela isitsha sakho ekade udla ngaso athi wena unewinji unewinji uyazi kubhlungu kanjani uthi kuzobhenywa ugwayi nihleli niba mhlambe simo mhlambe niba u4 nihleli endaweni eyodwa kanje ukufika ugwayi la so ungambhemisi lo ngoba unewinji yabo uzobhema ngamakhala uzobhema ngamakhala lapho ucekile ukuhlaza ngaphakathi yabo bathi ke mfethu abanye bala ngaphakathi khona la bazokubona mfethu ukuthi wena awunali iwinji yabo wena kahle kahle uwena yabo cause ukuba newinji ngabe if khona mhlambe into abayishushisayo la ngaphakathi noma mhlambe ukuba ugwegwile ngabe mhlambe mebebhema amahungabo mekufika obaba ekseni uyaphakamisa yabo hayi baba usibani bebhema ihunga yabo lento le babothi hayi lo akagwegwile kahle kahle athi futhi newinji ukuthi kuphela uyazazi ukuthi uba ejeni